Mama ungibizele namhlanje. Yabona ke namhlanje. Yeah. Ngikhathele yini nileni ithi ni busy ngegoli ni busy ngele nale nginibambe kahle ke namhlanje. Yeah. Ngifuna sethe ngisiklabhu lapha emtshebheni. Hawu kwahle. Khona nizodla inyama yesiklabhu nisuthe kodwa manifuna nginitransfere ngizonitransfera kukunini uthi nifunani. Hawu Kodwa nje imali yesiklabhu izoba 3000 seningisize kakhulu buka nje umusu ungakanani. Hey ayibo nafika kumina 2019 or 2020 kwakhona leli gogogo nalelo khuzani nalo round hawu nawufika umSamsung ulungisile nayifikela nina kodwa nje buka nje senginesithaba singakanani awu hayi cha baningisizile baba hayi awubonile omthembu vela ngihlukani nomthembu wabona nje omthembu balo bengilandele njalo Ngiyabonga kakhulu manje hayi siyabonga kakhulu siyajabula siyathokoza kakhulu mfethu buka nje le moto ifuna ilokhuzani i-controller box yeah le i-Chevrolet lena nginenkinga ye-controller box kuyona mangase kwazi ukungitholela umuntu ongangitholela i-controller box yayo buka nje sa fresh kanjani isayinhle kanjani yona moto yokuqala engayithenga sengifakwe ku Select Africa TV yes yona moto yokuqala le ilanywa i-truck bese kuzi BM bese kuze ilokhuzana i-van leli le Toyota Hilux bese kuba yileke i-Ford so nje imoto zonke iphuma ziyosebenza umsebenzi nje njengoba uzobafana babade ngifonela ukegoli ubuza ukuthi athenge iphimbizi usesemotweni yami manje umsebenzi wenje mihle kakhulu bafethu ngiyabonga fanele nidle isiklabhu nidele manifuna ukuzikhipha ayikho inkinga ngizonifakela u3000 nizikhiphe niyodla nibuse nidle into ezimnandi ngendlela umsebenzi enuphusha ngayo bafethu ngiyabonga kakhulu ngiyabonga kakhulu nje siyathoba kakhulu mama siyathoba kakhulu hayi siyabonga yazi angazi ngithini bafethu siyabonga